uMarcel Golding utshela abasebenzi ukuthi uthathe isinqumo sokusula kodwa ke uthi ayikapheli impi phakathi kwakhe kanye nenkampani ephethe i-e.tv HCI. Nakuba ke sesulile kwi-HCI uthi uhlela ukuyiphonsela inselelo ngesenzo sayo kwikhomishana abaxazululi. uGolding uthi uthathe isinqumo sokusula ngoba bekungasebuhle ubudlelwano phakathi kwakhe kanye ne-HCI, kodwa uthi akubanga lula ukuthatha lesi sinqumo. Uthi ukholwa ukuthi udaba lokuqondiswa kwakhe igwegwe itulo nje lokumchitha enkampanini. Kodwa i-HCI yayiphika lezi zinsolo eyishiwo uGolding. Ithi isisusa sokumiswa kwakhe udaba lokuthenga kwakhe amasheya ngale kokulandela imigudu efanele. Ngakolunye uhlangothi omunye wabaqondisi be-HCI uBarbara Hogan naye uthathe isinqumo sokusula esikhundleni sakhe. Uthi isizathu sokusula kwakhe kube indlela okusingathwe ngayo udaba lokuthenga kwamasheya e-Ellis kanye nodaba lokuthi iSATU enamasheya kwi-e.tv ayeneme ngokusebenza ngokuzimela kwehhovisi lezindaba lakwa-e.tv. I-HCI ithi siyayimangaza isinqumo kanye nesizathu sokusula kukaHogan. Le nkampani ithi alikho elinye ilungu lebhodi ngaphandle kaMarcel Golding elibona ngendlela efanayo nokaHogan.